Wonke umuntu ophumayo omunye ongenayo ufuna Report kwami nawe cameraman lento le. Sizodlalela iPirates namhlanje ngoba inabantu abadala izingane ngifavor nazo iChiefs. Uyayibona ukuthi hayi okay yes. kahle yini team yakho? Yini team yakho? Mina ngifavor iChiefs yabo. Kodwa ngizodlala ngale iPirates just to idliwe. Bueno, awupayisa kakhulu boy. Upayisa kakhulu, uyapayisa, yes? Uyapayisa. Angithi ubona ngifuna ukuyodlala unayo. Ngenzela into ethi ishashe decide. Never fit about when we stop. Yeah. Grounding. Imini chemical engineer. Imini chemical engineer. Ngifuna ngibese send. Ayimina. So 1, 2, 3. What's convince? Ay, kulega, siyasebenza mfowethu. Asefiki lawo wodwa angwalokhuzanga. Ngifake ngapha nangapha. Kade khuluma. Ufake ikepesi manje.
ayikho into engenayo kodwa bafethu umbuso akafika ngangani umbuso la Abazo. uvela shaya Mas você só fez, mas ele fez. Vamos dar. Pero ubona ngihlalo sobuya naso hlala ngale. uzowavele kwamanje nayo kodwa kuthi umntwana Sijelo ke likubhe ngamehlo. Akusavumi. Akubona ibhele boss. Asi boleh step. Sure. Oh, okay. I want to
ucela uzoba So, ngabheka njani? Sorry, sesikophela. Oh no. That's right. We asked ukuthi uma sihambe office ngaphandle noma ukuthi ngithole mhlawumbe kumuntu I know, so we're not among them. Okay, sure. We are not writing. That's because you guys are not writing. Even though it's
Eu sou manharão, velho. Ei, eu não, eu parei, tô nem te salvo. 야, 갈려 표시해. 나하고 너 스쿨이나 무슨 그네.
Makasofakela lamanzi ngoba labantu bazobuya vele beshiselwa labo Jumbo ndizobuya ekhathalela beshiselwa abandisi.
Cada um muito fresh. Yo, Ultimate. Nsida yo. Usikhule Pirates ndani. Hayi kodwa uthenge lo zakwabo. Abadlela khona lokho. Nasaka boy! Nasaka boy! Ah! Nasaka boy! Hi! Ako coba po. Live na nalaba bakole nga asa ko dyan. Okay, so sothatha ivalo. Ibambile itrafi mina bethenga itsini. Nice one! Nice one, Zoe! Nice one! Pirates are ngale. Hayi bashone ngale kothina Pirates that side. On the Pirates that side, please. Ngiyabona umuntu omnyama nje fana nothina namhlanje. People like you that ayisababona bafowethu abekuyena. Umntwana. Referee! Aigo! Escort régulière, Escort Country Club. Samani, mira, kubwa, samani, hapa samani.
Hey, os caras do show a fala do Show expor, mano. Ah, eu tava do show, eu tô chorando, mano. Não vai até lá, né? O nosso, velho. É, mas half time. Esikhathini samanje kodwa ke into engiyibukayo inamandla kakhulu ukuthi ke hayi mina bethi abudala mama siyangana manje ngangena ngishaya igoli phela hlangana mama shot Orlando Pirates. amnandi ke bafo kuyile nani kakhulu thina mbona makho ngicabanga ukuthi ebundi Ai, stai, hai colpa la musica.
Voilà, bah pas tu m'en as. Ayun kansan bam ko kansan yan ba? Ayun. Kunin dem king. Just open Ito mo na. Asa shiko kama kile manyo kakana mbona What is this? Ay contente la gente. Para más Oi, nanti aku cakap, wadah kosiam, Ukipen utara selimel. Ukipen selimel. Hey, keep it. Utara say keep it. Awu no sipho. Bona abangabe ngiyangena. Umatikise la kosa mnyaziphepukela. Uthumbo yini kahle. Uya kumdali wakhe. Akimbona usanele. Nangu number 8. Ngaphansi kabi shoti. Hey. Manje uyawathi uswidi ngeke lutho ekhishwa isisu. Uswidi awenzani lutho. Hawu, usinele very good. Ay, basami le noko. Ese matepo sesami. Otra lunga manje. Hagas pega que chega mais. Now, seguro que você é para ele. Chegou na cara.
Akhumbuze khona ukudla la tennis court khona ukudla la uyakwazi nje ukuthi uzitholele lapha i-classic stick sandwich ngapha 80 rand abili uyakwazi ukuthi nithole ngo-150 lapha now we have 50 rand chicken and mayo ziyakhala kumnandi ngendlela emangalisayo ikhona i-hotdog lapha ngo-35 rand awunayi yini nto nasi esinye isilapha Toffee apples khona ngo-25 rand uyakwazi ukuthi uzitholele nje uthi ubamba umoya Defense against Kaizer Chiefs. Zamane. Vamos Scarface, dava. No Scarface, dude. No Scarface, you. Puta, dude. Bueno, tá no cara, dude. Tá tudo chumbo lá, pra continuar. Tá no cara, dude. Ah, eu quero só te comer. Angena umntakazungu laphayana isethenjwa uyabona ukuthi khona azoyenza laphayana wakumbone ezomqobo fast iqaphele ngempela laphayana ngoba hayi liyangena igoli lingena kumanakile ibhola ke njengamanje lapha kumtawunge Anangu Tumbo, I tell you what to. I want to number 10. Number 12, Naga Kichimanayo. Oh, now number 10 Kichimanayo. I'll say Paga, to say Come on,
Uyapho awungangeni. Sonke. Mfanele. Ngena bafo. Angangena ngishaya igoli ngiyacela. Ngikuthembile. Lo muntu onjani? Hayi ndabe. Angicela ukuthi ngathi sipromotha wena ngoba wona yedwa izinto ehlukile la kunalabo abantu. Sebona lesikwazi ukumanage kwana, awusuku. Mangansayo lapha sazoshuba ngendlela mangansayo ukhona kodwa uzocela uxolo ngiyayibona le nto mina ukuthi akumnakala. Come on, John! Ay, defense que se hace una mancha que se llama Alzaya, hay un luto. Ubhawon stawo mera ubhawon stawo ano bhawu namakhokho nonke kufanele lapha yebuti sathi ke
Pula sampai le win na bile.
Ona manje kadena isithombe ngiyihlale phansi ngiyabona yini ukuthi Okay, Ras. I go to Amor to play. Samberger, see that there. Iona per singabona la. Ausquili. Ué, é o bado disso aí. Shouting now. Manzil. Sijiwa. Sijiwa. Piga de penalti. Yeni şeylik var. Os pulhares de
Number 10, ahí pega la pop. Este team. Siya unang pempin duwebo. Sote ng kapelo. Seven to Nazinti. Ushwebile. Usebenzile uNazinti. Ako Nazinti at susunod ka lang. Ako number 10, Wasaje Kaizer Chiefs. Asige spone. Gas the pofu. La pala mnaleli. Gas the pofu sikushabayo. Matatu manje weloto. Kaizer Chiefs 3. Orlando Pirates 1. Gas the pofu. Sikushabayo. Asige spone na po. Ako po ka-speed and bomb la pana. El pega de penalty spot. Penalty spot. Ako Nazinti mbiza etiwoza. Shayo no pempe na Sondela. Ako Nazinti. Sempofu. Ishuwisabayo. Nagale Altricap. Wasobona. Aukaunge wamba pambili. Amatatu kwa notwa. Vijabe Country Club. Jersey number 3 Bayo Kaizer Chiefs Nje wa shapagati Shauna Pepe Amujogo Nazinti Jongo Ushaye Ekeleni Yo ben Jova in the daughter. Ongai bulali ndoda ngiyayakha. Umfokathi nazungu esifandela ngakhona. Umdlali wayo iOrlando Pirates. Asike siboneke umfokathi na. Aba bezomshutha phakathi egroundini. Shauna Pepe. Assassino. Unagele la pangambero. Unagele. Shauna Pepe.
ukuthi nayisondela awuthi nawo mfakazungu Orlando Pirates athathu Kaizer Chiefs kanti mabili Orlando Pirates asike sibone Unampempe number 13 na pangapelo zimpinda be-Country Club mathathu Kaizer Chiefs mabili Orlando Pirates asikasibone-ke ukuthi uzokwenze njani sesiyalingana asike sibone Orlando Pirates angayisusa enkundleni isusa kwisport ujersey number 5 kwayo i-Orlando Pirates Bizu Nompepe asike simbone ujersey number 5 Ambabili Orlando Pirates ilandela ngemuva i-Kaizer Chiefs Amen. Ketikala wayiziphi indoda Jersey number 6 wayo i-Kaizer Chiefs akuve ediniwe ishayo Nompepe woza ndoda ungasabi penalty sibheke wena njengamanje angesondele number 6 laphathwa zingakeni nakele Amba phambili Kaizer Chiefs ilandela ngemumva i-Orlando Pirates Mkhize wayo Orlando Pirates oza Colin Mkhize
washaya eceleni waphela umdlalo banakele Kaizer Chiefs yawina yasimpofu ikukuza kwayo nakele country club amapambili Kaizer Chiefs umdlalo Attention please, attention. Ngiyanibingelela nonke bafowethu. Ngicela kodwa singahamba kufanele ngene khona espeed. Ukhuba asondele khona ngaphambili enze yindova yejezi njengomuntu okwazi ukuthi abafowethu sifisa ukuthi makuphela umdlalo kube khona into eyidlalelayo ezojabulisa so lesino bafula ungqoko siye sabona ukuthi no likhona ijezi kufanele silihandle kuyena nathi ukuthi noma sehlele ekhaya abone ukuthi cha wayekhona ingxenye yalento enhle kangaka namhlanje so mhlawumbe singashaya izandla sisamnika ijezi nje Jumbo athi bengisacela ningishoot shootheni Alright guys, ngaphandle kokumosha isikhathi lo number 15 ungalali ngawethu yabo. Khumbula ukuthi halfway mfowethu sinawe siyakuthanda mhlamba ngibuyele ngala ngemuva olunibet team siyabonga kakhulu bafowethu uAfbob siyabonga Sanlam siyabonga igalelo lenu likhulu nonke uOld Moshwal uAsupol singabashayela izandla bafowethu right siqhubekele phambili khona uGafort kukhona uVulindlela Training Center kukhona uKhatreka nabo bakwazi ukufaka isandla ukuze yonke into ibe yimpumelelo singaphinda sibashayele izandla njengamanje ngawuthi ngishiyela kwena Ngozi okay nasiqhubeke mhlambe Mpungose ukuthi ikapteni amnikeze ijezi siqhubekele ngehlelo siyabonga Sanibonani mapakapaka. Awu, amakhosi amanje. Phela umuntu uyanika ithuba. Uzwe leli side, uzwe leli. Ungahle u-attack. Hawu. Mthe sanibonani mapakapaka, sanibonani makhosi amanje. Manje mase sanibonga. Ngiyabona uzokwenzakala. Okay. Engakusho nje ngithi hey ngiyabonga ukuthi ngibe ingxenye yohlelo lokukhona la ekhaya. Ngifonela ukwethatha ngaphezulu yabo. Sathina nadala. Mhlambe Dalbel. Mhlambe unaba yabo. 10 years. Mhlambe uyo 10 years. Yonke bese khona nje. Ethi Mpungose kunento engihlelayo ngicela ukuthi uvele kwethu ube ingxenye yayo ngathokoza kakhulu ukuthi uzoba ingxenye yayo so awubali lo ayimese ichaza hayi ndoda ngiyakhumbula manje ngiyajabula manje ukuba nawe isikhathi and ngokubona ukuthi i-energy anayo nevision anayo ngalolu hlelo namhlanje kuhle kakhulu ngase ngidecide ukuthi hamba ngicela abafowethu ephila nabo la othina oJumbo bonke Thumeleni yabazi Thumeleni TV yakithi yebo ngiphethe nangu uVusi
Man of the match ngiphethe nangu uwele amawele aseChesterville niyawazi-ke la iphoyisa livele lifuna ilicense komunye mase ivele ikhishwe lo seceleni mase liyabuza iphoyisa uyabona so bafowethu ngiphethe nangu baba uXulu ibishopi umgcojwa kaNkuluNkulu amadoda ahlonishwayo ke lawa amadoda aphethe imfihlakalo yezulu ngathinta naba obaba uZungu naye ubaba uZungu archbishop akagculi nje akagcini ngokucula and yabona ke ubaba uZungu useyi2 in 1 akahambi yedwa uhamba nesinye striker undumiso akekho ongamazi undumiso la istrike esiyinkinga ngalendlela eyisimanga akekho ongamazi ingane vele stage lapha uyabona yakhe sayo manje njobe ingaka nje siphethe nayo indoda enkulu akekho umuntu ongayazi indoda kaNkuluNkulu uSigwili akakwazi ukubizwa ngesigwili engasona isigwili umkhulu ugovernment uyahlonishwa straight lo shobi penalty la kusama nabafowethu ubaba umnguni Eric Mavum Vital uvitha abafowethu nje nonke ngiyabonga kakhulu ukuthi ningihloniphe khona abanye abafowethu bebezoba khona la njengoDumim Kokstadi uphazanyiswe uhlelo wathi uzoqeda ngopast 12 ngabe sengithi hayi ngoba past 12 ngicathi uyoshaya sesiqedile noma angasale sekhululeka otshatha ugodo nabo bebezofika sengishola ukuthi ngoba kusaqala baningi abafowethu abayithandayo lento eniqalile hlongwane inhle kakhulu into eniyenzayo so nathi ke izimpungo siya tennis sabe sesithi hayi ngeke asifake isandla kuze nami benginethemba lokuthi hayi mhlambe kuzowina iPirate yabona mawuthenga isicoco usithenga uthi vele siyabuya yabo kanti ngiyashweba maphakaphaka sadliwa so sizo hand over ke nali ijezi okuyilona elwinwa abawinile sibongela iKaizer Chiefs fans bawinile amakhosi amahle ewine emapenalthini zishane zazabukana ayi siyabonga amakhosi nayi bathi ikhosi alipheli moya hayi nayi man of the match ngokwami ngazi abanye babona kanjani umsholozi uvusi nangu uvusi man of the match naye futhi uvusi unendebe yakhe as man of the match uvusi nawo nesicoco sakhe bafethu uvusi nawo nesicoco sakhe nali ijezi hlongwane ngicela siba handover mfethu ukapteni weteam ukapteni weKaizer Chiefs uba captain captain my captain na Mavusana asikale ngawe Mavusana man of the match Mavusana simpheni izandla yeah Nanti makhosi yeah yini thina ukuphawula kwakho Angiphawuli ngiman of the match. Siyabonga then seku right Sandoviches captain now captain bambe nawe ke la mina nali ijezi le team bafethu lemidlalo I believe ukuthi sizoba khona njalo abantu bajimeke manje yabona ke nami ngiyojima manje nali ijezi bafethu enilwinile sishaye izandla siyabonga bafethu kancane mhlawumbe ukubuza nokwazi ukuthi ijezi sesilwinile siyikhosi liqhamukaphi siyafisa ukwazi lokho okay noma kumele kwazi okay bafethu okay bafethu ya ngidlulisa nje ukubonga kakhulu imani bafethu ngidlulisa ukubonga kakhulu kwi-team yami bafethu ngicela sithathe isithombe
before nje ngihlale phansi thina sicela umncube bafethu abafethu bangihloniphe kakhulu bayeka zonke izinto zabo. Niyazi ukuthi ukunyakaza kwabo nje kuyakhuluma. Ukunyakaza kwabo kuyakhuluma kodwa ngenhliziyo zabo ezimhlophe bathe nje siyeza sizosupport into enhle eyenziwayo. Ngizocela abafethu size sithathe isithombe then Asambelolo Yola Yola le Tio Asambelolo Yola Siyabonga abafethu. Hayi bo liphela pho ile lamb